Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethi nesinto. Amavasha bahlosile, bathi uzokhuluza ugogo bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bungayesinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa simbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume sibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi, ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje lakuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakaNgcobo ofuze ufulele omashiya amahlakatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhona. Nanomuhla ngihamba ngedwa. Ngihamba noBaba uNhlanzi. Baba uNhlanzi asibingelele sikwamukele kwimpunga yesintu. Baba Mbanjwa, siyabingelela nokubabukela. Ngiyaphila kodwa. Hayi, siyaphila kakhulu Baba Mbanjwa. Hayi omunye umuntu uzofuna ukwazi kabanzi ukuthi uBaba uNhlanzi ubani, uNhlanzi wenzani. Yeah. Ubalekelela ngani abantu ngoba impunga yesintu ivama ukuletha abantu abalekelelayo. Abasiza abantu. Cha mina ngumbuso igama isibongo Shembe. Ngisebenza kakhulu ngokukhuleka siyathandaza sisiza abantu ngokuthandaza nangeziwasho. Ngenza iwasho ehlukahlukene enhlobonhlobo. Phinde sibalekelele ngokuthandaza. Igama umbuso nje ngwaShembe isibongo. Buka njalo ukuthi inhlanzi isithakazela sasekhaya sakaShembe. Yeah. Hey madodana, nginesiqiniseko sokuthi sinomlando. Ngike ngizwe kukhona inye insizwa yakwaShembe esixoxa kakhulu nayo. Yebo. USimphiwe uSomahlaya. Yebo. Ngaqala ukuzwa ngayo ukuthi inhlanzi ufishi anuhle. Asilokuthi. Obaba omkhulu umlando omude ngafanele ngichazele kahle. Kahle hle kuyingxenye yokhokho bethu. Ma uwakaShembe awudla ufishi. Uyabona nje nami ufishi nje awulokuthi. Uyabona nami ngakhula nami kuthiwa kwaNgcobo. Asudle nogwaja. Yeah. Uyabona? Izinto ezinjalo umbukelo wempunga yesintu ukuthi ke mhlawumbe singachaza ngelinye ilanga ukuthi kwakade kwenzakale makhehla ekuthatheleni ngoba kusuka kubona konke siphethwe yibona silandele kubonaka. Yeah. Lapha uNhlanzi kunento engifuna ukuthi siyidingide la. Yeah. Njengoba sike sathinta kumfanekiso oqoshiwe odlule sathinta indaba yokunikela omunye umuntu eyonikela ngoba ethunywa abantu abadala. Yebo manje. Namuhla ke Baba uNhlanzi ngifuna sithinte indaba yokunikela ngale kokuthi uthunywa abantu abadala. Kodwa uthema uzwa. Ukhulunywa kwathiwa uma uyakaShembe uyonikela umuntu uyasizakala. Umsebenzi uyawuthola, inkinga obhekene nayo yaxazululeka. Nakuke manje umuntu usezwile ukuthi uma uyakonikela kwaShembe uma kukhona ukugula okuthile okukhona kuwena uyakwazi ukuthi uyonikela bese uyaphila mhlawumbe ufuna umsebenzi njalo njalo noma ngabe yipi inkinga ekuqalile. La ngifisa ukuthi siye khona ngifuna sibuke ukuthi uma mhlawumbe umuntu ezawonikela kwaShembe iziphi izinto ekufanele ukuthi azenze mhlawumbe umnikelo wakhe angavele nje mhlambe acabange manje ukuthi angihambe ngonikela kaShembe vela khipha imali ku ATM adwebe ayekonikela ngale kokubikela abantu bakubo ungabe mhlambe kubaluleke kanganani ukuthi indlela ihamba iqale kubona. Cha ngizoyithatha mbanjwa lapha incwadi naGenesis. Genesis 4 iverse 1 ka8. La incwadi ikhuluma ngokunikela uKhayini noAbel. Ngithi ayizuthi injani kunomnikelo omukelekayo kunomnikelo ongamukeleki kule ncwadi angizuyifunda ngoba yinde. UGenesis sahluko sesine iverse 1 ke verse 8. Uma uyonikela kaShembe ake ngithi mhlambe uzwe imizwa yakho ithi uyonikela kaShembe
lapho usudinga abantu mbatsho ngathi bazi ungaqala kubona angakakhuluma angaqala ekhaya ngisho mhlambe nje kusukela endleleni nje wamana wabona abantu yisabatha besontweni akwazanga ukuthi uqale ekhaya ngizongena ekhaya ukuthi ushisa impepho utshela abantu bakini ukuthi ngiyonikela kaShembe ngicela ukuthi ngiyokunikelela nginifice senikhona engiyokunikelela nani nikwemukela khokho baxoxe bonke khulukhulu baxoxe bonke izalukwazi mhlawumbe awufika kuleso sigaba umana wabona umuntu nje kuyisabatha esontweni enza njena uma umuntu ukuthi ufuna ukuthi uyonikela Shembe thola umuntu phela umphathi ngokamoya ngoweqiniso ozokwazi ukuthi kumchazela yabona njengoba umchazela nje khuluma ngenhliziyo khuluma ngokukamoya ngithi umnikelo phela mbanjwa kubalekile uma unikela ujule khuluma ngokukamona nokwenhliziyo ukuthi ngicela ukuthi makhehla nani zalukwazi njengoba nginikela Shembe konke nginikelela kuhambe kahle ngithi ayizwa lona ngoba abantu abadala uhamba nabo akusho khona abantu uhamba nabo khona abantu abahlala ekhaya igaba zemoya esembethe ehlukene ngegaba ehlukene khona basolwandle khona uhamba nabo khona abahlala ekhaya tshela labo uhamba nabo ngokamothi khuluma ngenhliziyo uyizwa lona ngiyoniyelela Shembe ngihlusha ukuthi nokuthi ngicela ukuthi ngiyoniyelela kaShembe kube beyimpumelelo kukhanya nina eningibhekile uyabona lona ngoba bayakuzwa ngalokho khuluma bese mhlawumbe sungathola umuntu ozothi ukuchushisa uyabona ukuthi kwenziwa njani ngoba kubukhuni manje ukuthi uzobona benikela nawe usuyafika nikela ngoba uzonikela ungatholi lutho mhlawumbe babonhlanzi la kukhona umuntu la uyasizwa sichaza mhlawumbe naye useyabona ukuthi nami kusho ukuthi ngingayo ukunikela indlela mhlawumbe yokugqoka uyabona wakhuluma into enhle siphinde sibuye lambala asithi usuke ekhaya ke manje ngithi sikhuluma manje ngomuntu osemgaqweni ubona musuke ekhaya uyonikela kaShembe kubalekile ukuthi ngolesihlanu mawuzonikela mina ngiyangithanda ukuthi ungazi kodwa mawunikela izinto eziqinile manje ezakini ngathi ungaya ngesonto ngoba isabatha usukulokukhola insizwe ungayinikelela ngesabatha ngoba abantu bebhizi ngokuthandaza solo kuyothandaza kodwa mawuyothandaza mawuthi uyazi ufuna ukunikela ngesabatha ngolesihlanu khayisa noma ibani phela utshela abanikazi abakuphethe utshela abanikazi bale nkomo ohambisa kaShembe umnikelo ukuthi uyahamba amakhehla akwembethe nezakwazi babikela abantu abakuphethe ukuze ukhokha abaqoqe bonke uthi mase ukwenza lokho ufike ukwenze ubafice sebekhona uthi ucela ukuthi khokho bonke ubaqoqe bese utshela uShembe uthi Shembe ngiyonikela ngicela ukuthi ungibheke lokho khokho baba siyokukhuluma ukukhulumayo okugqoka mbanjwa ngeke kubone kuyashayisa kakhulu angikhola manje ukuthi uma ulungisa izinto njengoba inkonzo yaShembe inkonzo yamadlozi angiboni ungathi uma ulungisa njengomsamo bese ugqoka ikhindi yabo isikhindi asigqoka kaShembe ishethe nomkhono emide aligqoka Shembe kubale emfishane emkhono emfishane ayifunakala uma uyesontweni noma uyonikela kubale ukugqoka ibhluku elide hayi nje isikhindi ukuyihlonipha nje kubalekile ngoba lezi zinto usuyolungisa lapha kaShembe izinto zabantu abangasekho izinto mhlawumbe sithinte nako besifazane ukuze nabo bangasali ngoba mangikulalela usagxile ngapha kulabo besilisa owesifazane angahamba yini ngekhanda ngoba ukhona ngempela ongazi baningi bahlala befika nami ngikhona sibalekelela umuntu wesifazane mehamba lokuthi izinto zakhe kaShembe asithenje uyintombi nje akashadile ubaletha afaka iduku ekhanda nengubo nje azoyigqoka noma isikhetha sithi nje ngaphansi kancane kwamadoda esehle agqoke nje ngokuyihlonipha umuntu wesifazane ukuze nento yakhe ihambe kahle emba kubaluleke kakhulu lokho mhlawumbe babonhlanzi sesizophetha kubalekile kumina ukuthi ngobuze lo mbuzo ngoba baningi abantu othola ukuthi babhekana nalento engizoyibuza njengamanje nanga umuntu mhlawumbe bamthumile abantu abadala bakubo bathi sifuna ukuthi uyosinikelela ngembuzi kwaShembe uyabona lo muntu lona uvumelekile ukuthi uma eyonikela ngembuzi yonikelela abantu bakubo avele nje ahambe mhlambe kukhona indawo edayisa izimbuzi eduze komuzi mhlamba kwaShembe mhlamba azoyalela kuwona yabona uma efika nasi isibaba bese vele ayithenga imbuzi ahambe unikela hayi manje akavumelekile uma umuntu ezonikela imbuzi kaShembe kubalekile into azoyenza nje ngembuzi kubaleka kakhulu ukuthi ilale bayibona abaningazi bayo inkomo yabo ilale ekhaya clean kufana nalokho kuhle ukuthi phela umuntu athenge imbuzi ngandlela abenza ngayo uthenga imbuzi yonikela ngayo kodwa
kumina kuhle mina ngithi suka nesilwane sakho kini khipha imali yakho ngithi imali yona yakho yabantu abadala abanginikeze yona inkomo zabo udedela igazi nenhliziyo yokuthengisa iselfoni nje ibiza ngithi akwazi ukuthenga iselfoni ya 10,000 yini ekuhlula ukuthi uthenge imbuzi ka 2.5 noma ya 3,000 ngemali yabo abantu abadala ukuthi banikela Shembe yini eyinkinga lapho wena uma unikela Shembe imbuzi ayilala khuluma ekhaya khuluma nabantu abadala yabona mawuthi khomnto kushisa impepho noma umalume noma ubaba wakho noma ugogo akashisa impepho abike nangumntwana uya kaShembe unithethela amacala nayi inkomo azohambisa kaShembe ngicela wona uzibanibani ubaqoqe bonke athi mefika nalo mntwana inkomo kaShembe afike anifice senikhona yabona lonto njengale ilale yabo hayi lento uzomona usuke nje nembuzi hayi ngeke into ubikele bani bazothi uzwe lapha ubikele bani mhlambe ke babunhlanzi umbuzo nje wokugcina engibuzela umbukelo wempunga yesintu ngoba kubalekile ukuthi basizakale futhi baziqonde zonke izinto uthi umbukeli enkathini namuhla sesithi masihamba siya kolobona sifike simemeze inkomo kodwa masingena ngaphakathi sifike sikhiphe lezi ezihlala emabhangi kungabe mhlawumbe abantu abadala mabethe sicela usinikelela kaShembe ngembuzi ngingayikhiphani ibe imali ngifike ngiyibize ngembuzi noma kufunakala into enomphefumulo hayi sengaba kuwena ilula kakhulu manje lonto ayihluphi nje akuyona into ehluphayo uma wena uzonikela Shembe ufuna ukuthatha imali kube yona ezomela imbuzi thatha imali ushisa impepho ukhulumele kuyona ubachazela ukuthi nayi inkomo yini engiyoniyela ngayo kaShembe njengoba wenza embuzini ngoba njengoba usho nje imali iyaba inkomo futhi imbuzi nayo futhi ilungile akuyona impoqo ngoba nemali nayo uyakwazi ukuyithatha uyenze inkomo njengoba usho nje mase lobola ugquba inkomo uhambisa imali angithi kodwa ubuya nawo umakoti egcineni uyolobola uphatha imali akusekho lokuthi ugqume bachazela abantu abadala ngempepho ukuthi nayi inkomo yenu ngiyonithethela amacala kaShembe ngiyenze yaba imali bachazela kuphela ukuthi abantu abadala abasebedinga mbanjwa ukuthi ubatshele ngento ungamani usuke ngale owenza into ngoba egcini bazothutsheleba uma kuyimbuzi futhi nakhona kuhle uyabona lona ukuwena ukuthi lemizwa yakho noma labantu abakwembethe wena uzwa ukuthi benzele kanjani ngoba kukhona ukuthi awunanga ngempela imoto ezokuphathela imbuzi kodwa uyafisa ubanikele unayo imali musa ukumiswa yilokho thatha imali ushisa impepho ubike nayi imbuzi yenu enonezela kaShembe ukuthi nokuthi ngicela ukuthi ke mangifika lapha Shembe nginifice senikhona yabona ngoba akukho ongathi ungamisa abantu abadala ngokuthi wena unemali noma unembuzi cha uma ukwenza ngenhliziyo yakho nokunikela futhi inhliziyo yakho manje ayivume ithande yabo musa futhi ukunikela muthi ujaka futhi ubone ukuthi sheshe impendulo ibuye manje ngoba awubazi ukuthi basebumnyama abanye bagotsha iminyaka khona abantu abagotsha manje iminyaka engamakhulu okhokho bakho abantu abagotsha iminyaka bevalele ebumnyameni nikele lokuthambisa ubuyele kancane lokuthambisa ngoba asazi ukuthi la bekhona baboshwa ngana ngamacala abawenza besaphila manje ukuthi ukunikela ungayiki ulokububuye umuntu kuba isikhathi phinde unikele kuzokhanya igcine kumnikelo kaShembe awushaya iceleni kunjalo Bukelo mpunga yesintu TV asiyiphethe lembenge singabi bade ngiyathemba ukuthi lo mfanekiso oqoshiwe uzoba usizo olukhulu kuwena izinto eziningi ezithinta ukunikela uzoziqonda okuthi uma uyonikela unikelela abantu abadala ukwazi ukuthi ngoba naku usufikile eduze komuzo kaShembe uyonikela kuona uzobe uthatha imbuzi ngaleso sikhathi usungena ngaphakathi usuthi abanikelela ngoba uzonikelela kubona kusekubekile babunhlanzi ukuthi kuhle ukuthi imbuzi yakho ilale ekhaya kushisa impepho ubabikela abantu abadala okuthi bonikelelwa kwaShembe le ndaba ezimnandi kangaka ikuphi laba ngibuye bangazithola khona babu akukho awumthombo womileyo ngeke phela umfulo wodwa lo kuseyiceke linye ukuthi livulekile bukele mpunga yesintu uyabona ngempela ukuthi impunga yesintu ibaluleke kangakanani uhlelo siyalikhulisa lizokhula kakhulu ngoba sesisithi isikhathi manje sila sifundisa abantu kulolu hlelo sekuneminyakanyana impela nanokuthi nje kubalekile impela ukuthi imfanekiso eqoshe efana nale ibe khona ne channel efana nale na umthombo bomileyo abantu ba subscribe kuona ngoba ila kufundiswa khona imfundiso ezakhayo abantu ezibakhanyiselayo ngoba
mawungena la ku YouTube ziningi izinto othola ukuthi zihamba eceleni kwendlela abantu bagcina benza izinto othola ukuthi zizobafaka ehlathini othola ukuthi zizogcina zibaqhatha nabantu abadala ababembethe kanti uma uzosubscribe la ku channel ethu enkulu impunga yesintu uphinde uyosubscribe futhi nalapha ku channel umthombo abomileyo uyothola imfundiso ezakhayo nemfundiso eziwukuphila kubalekile ngempela ukuthi nakhona la ngomabona kude zibe khona izinto eziphilisa ungabe ukuthi nje kugcwele nje izinto ezimkhuba kakhulu abantu benza imkhuba cha nokuthi mbanjwa okunye bengifisa abantu abakufunde ukulinda nokuthi impilo iyancenga lo ugijima okukhona ngakabantu ikona okulimaza mbanjwa bakufunde nje abantu ukuthi ezizinto kudinga ukuthi ingcenga kancane kancane egcineni zokhala ukubekezela ukubekezela kubalekile kubantu babe nesibindi kuzolunga egcineni asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese ungakhohlwa ukusubscribe lapha ku channel umthombo wabomileyo nangumbhalo la ngezansi umthombo wabomileyo ukuze ungeke wenze iphutha ungasubscribe ngiyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshile udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga